Izandla enkulu siqhabele my young brother all the way from Joburg, African Gospel. Simshayela izandla enkulu kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Webathandwa yeki hlahla yokukholwa uyu Jesu webathandwa yeki hlahla bazalwane yokukholwa chapter 2 verse 10. Ngokukhulu ukuzithoba angithathele lithuba ngibingelele ngelihli igama laKristu Jesu. Eqaleni ngicela ukubingelela ubaba umfundisi uShibe nethimba lakhe lonke asemsela nalo. Iwozani nonke kuJesu. Hallelujah. Bese ngamshayela yini izandla ezinkulu bazalwane.
Zincane lezo zandla bazalwane. Ngibingelele zonke ingceke zenkosi ezikhona phakathi kwethu. Bonke omama, bonke obaba, osisi, obhuti bonke egameni leKristu Jesu. Hallelujah. Ngibingelela obhuti bami nosisi bami ngapha. Ngiyanibingelela bazalwane. Ngiyacela ningifundele lencwadi. Isheshe ngihlala phansi. Jesus. Sofunda encwadini kaJona chapter 2 ivesi elika 10. Isihloko sithi umkhuleko kaJona. Verse 10. Usimakade wayiyala inhlansi ukuba imhlanze uJona yase imkhafulela emhlabathini owomileyo. Awuphinde ukugcina. Usimakade wayiyala inhlansi ukuba imhlanze uJona yase imkhafulela emhlabathini owomileyo. La bazalwane sithola indaba yendoda ogama lakhe uJona. Now le ndoda ke wayengumprofeti owaziwa kakhulu in the Old Testament. Mayibonge igama leKristu Jesu. Kuthiwa le ndoda ya profeta phansi kwenkosi uKing Jeroboam. Ya profeta. Kodwa la esifunda khona lithi iBhayibheli izwi likaNkuluNkulu lafika kuyena. Lathi akayoshumayela ezweni laseNinive. Now uma ke ethola yomyalo kuNkulunkulu kuthiwa uJona wasuka emehlweni kaNkulunkulu wabheka eTarashish. Wathenga ithikithi wagibela umkhumbi oya eTarashish. Lithi iBhayibheli uma besemkhumbini kuthiwa kwaba khona umoya. Uma kunomoya kuthiwa ama-sailors akhathazeke baze baphonsa ngisho ingubo zabo bayiphosa olwandle. Lithi iBhayibheli lami babuza ukuthi kungani kwenzeka kanjena. Lithi iBhayibheli lami benza unkatho wamudla uJona. Lithi iBhayibheli babuza uJona ukuthi usukaphi. Kuthiwa uJona wayelele bayakuyena bathi vuka. Bambuza ukuthi Jona usukaphi. Kuthiwa besembuzile lokho kuthiwa uJona wachaza wathi usuka eIsrael. Lithi iBhayibheli base bemthatha bemphonsa olwandle. Jesus. Wase kuba lapho ukuthi uNkulunkulu wamisela khona inhlanzi wagwinya uJona for 3 days and 3 nights. Wakhala uJona enhlanzini, wakhuleka uJona enhlanzini, wathandaza uJona enhlanzini. Kodwa uNkulunkulu akakhulumi nolokhalayo, ukhuluma nesimo esimphethe. Oh Jesus. Akakhulumi nolothandazayo, ukhuluma nesimo esimphethe. Kwangathi ngingasho ukuthi uNkulunkulu sike sithandaza kuyena angaphenduli, sike sikhuleke kuyena singangaphenduli. Kodwa kwisimo esibhekene naso uyaphendula. Kwangathi ngingasho ukuthi uNkulunkulu masefika empilweni yakho uke athule, akudedele ukhale, ungazi ukuthi ukhona. Kodwa ngifuna ukwazisa ukuthi izenzo zakhe ziyabonakala. Ziyabonakala. Izona sempilweni yakho izenzo zakhe zizobonakala. Lithi iBhayibheli kwafaka amadoda amathathu, uMeshach, Shadrach and Abednego. Bafaka bebathathu kodwa ubonakala indoda yesini phakathi kwabo. Bafowethu lalelani, lo uNkulunkulu uyavela, uvela phakathi nesimo abantu bengalindele kodwa vele evela phakathi amandla bekhunya. Thank you, Jesus. Uyavela,
bayekele bakuhleke bayeke bakucindezele uyafela Hallelujah. Oh, Thank you, Jesus. babuza bathi phuma kule ndoda bafaka bebathathu unamba nabazokufaka ekulikhweni uhletshwe ngabantu ucindezelwe kodwa kunendoda ekanye nawe kunendoda ekanye nawe Akapatana. Atamaita. Wila atamaita kaina. Sika apatai kaisi. nasesimoni sakho uzofela Hallelujah. uzofela Oh, Jesus. akamlahlo wakhe akamthelo wakhe uyamkhulula Oh, Jesus. awasithembe mithi thina asithembe nyanga thina asithembe amanzi athandazelwa asithembe mbuzi asithembe inkomo asithembe makhandlela ihlumela likajese lifikile What ibhalisami lokwakileyade lifikile ungiguye engiguye ualfa noomega ungiguye namhlanje ungiguye kusasa ungiguye phakade kunento ezoqhuma la imali yakhe ayikheni izongena ngoba uyafela Thank you, Jesus. Oh, ukugama labantwana bakwa-Israyeli kunomfula kuthiwa bathandaza behamba emhlabathini owomileyo thina sazi ukuthi siwela umfula nomkhumbi nomisikephe kwenzeka isimanga ngento yonkulunkulu sihambe emhlabeni owomileyo Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Hallelujah. uyafela Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. kuthiwa uPaul noSilas bavalelwe exilongweni babosha inyawo nezandla kanti benza iphutha umlomo usavulekile badumisa bathe baba Oh, Jesus. bathe baba Oh, hallelujah. bathe baba Oh, Jesus. wasakala ephuma entinokhweni lalela ufikile akafika kwizitha zakho ufike kuwena kenda ngithini hebo uhlala nami useku kenda ngithele osape uhlala nami kenda ngithele awusasiyathandaza
Ngifisa ukunishiya noNkulunkulu bafowethu. Ngifuna ukunishiya noJesu. uGoliathi uGoliathi uza kuDavide nenkampa nomkhonto, kodwa kaqonda ukuthi lento uDavide anayo inameva, inamandla phezulu kwesikhali sakhe. Akho sikhali esibekele wena esiyophumelela. Abese kwena nemkhonto, abese kwena ngamakhama, abese wena nomese befisa ukubulala. Izokubona ngekhama, izokubona ngekhama, izokubona ngekhama. Liyaphahlasa igama likaJesu, liyaphilisa igama likaJesu, lenza umehluko igama likaJesu. Uzovela uJesu esibweni sakho. Angikhathali noma ngabe kuthiwa yini obhekene nayo, angikhathali noma ngabe kuthiwa yini ekusindayo, angikhathali noma ngabe kuthiwa yini